Igama lenkosi yami uJesu Kristu. Bazalwane abaphathi balenkonzo yalolu suku lanamhlanje bacela ukuthi siqale abazalwane abaseza bazofica kuqhutshekwa. Ngizocela nje kulabo abangakwazi ukuphakama siphakameni sivule ukuthi sikhuleke. Libongwe abantu, libongwe ingelosi, Siyabonga kakhulu kubaba uKhumalo. Bazalwane, lolu suku lwanamhlanje lusuku lwemindeni. Kunezinto ke thina bazalwane esikhishwa kuzona. Kunezinto esingazenzi. Kunezinto esizenzayo. Ukhona ke ozosichazela ukuthi yini i-family day. Kuyingozi bazalwane ukuthi mawuhamba uyikholwa. Uhambe kodwa kunezinto ongazi understand noma ongaziqondi. Izwi lenkosi lithi ukuswela ulwazi kuyinkinga. Kubalekile ukuthi noma usungumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, uhambe wazi uqonde ukuthi yini wena ongena kuyona, yini wena ongasayenzi, ukuze kuthi lapha ngaphandle mawuhlangabezana nabantu basezweni benemibuzo abakubuza yona, ukwazi ukuphendula, ungalindi umkhokheli, ungalindi umshumayeli, ungalindi umfundisi, kodwa ukwazi ukuthi nawe ngokwakho uphendule leyo mbuzo esuke ibhekene nawe. Iyazwakala bazalwane. So ke la bazalwane, njengoba kuyilolu suku lapha kula matafula kuthiwa ngichaza ukuthi yila kuzobekwa khona izinto ekuzokwazi ukuthi sizithenge ezizobe zidayiswa, ngoba lolu suku luwusuku lokuzo-fundraiser, ukuthi izinto ezidinga ukuzenza esekethini yethu sikwazi ukuqhubeka ngokuthi size. Yonke-ke into eyenziwayo idingani bazalwane? Idinga imali. So ziningi indlela zokwenza imali. Imali awuyenzi ngokuthi uvuke kaMlungu kuphela. Uyakwazi ukuyenza ngokusebenzisa umqondo. uNkulunkulu usiphile imiqondo bazalwane yokuthi siyisebenzise. Laphana-ke bazobeka ila uzosukuma khona mawuthola ithuba uyothenga ukuze sikwazi ukuqhubeka sibe nale mali yethu. Yake-ke ngichithe isikhathi bazalwane ngoba usuku lufishane. Ngizocela la ukuthi umama uGcabashe umakasihle ngoba ukhona noGuluzi umama uGcabashe, bakhona nomama uGcabashe baningi. Uyena ozosichazela bazalwane ukuthi namhlanje njengoba kuthiwa i-family day yini leyo emndenini. Ngicela ukudlulisela kuyena. Baphathi bethu lokhu sekuthula ngazi noma ngicishe ngamabovu. Akusathi ishu. Dilo naleli kama I know.
abangcwele egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngiyabonga ukuba kule ndawo ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela abasha bonke, ngibingelela ubuholi babasha, ngibingelela umphakathi wakaMakuza laseMgodini egameni likaJesu. Angikhohlwa ngale ngisande school egameni likaJesu. Ke silapha bazalwane njengebandla le-African Gospel Church kwi-sector ethiwa Christian Crusaders. Siyabonga kakhulu abantu abasha abasicabangele njengale ke sihlangane siwumndeni waseKutho, sihlangane sizoxoxa sibonisane sibone ubuhle nje bokuthi sisekhona sisaphila egameni likaJesu. Siyaqalaza umphathi wabasha angiboni mina ngeke ngitshengile ukuthi ngibe la manje ngiyabona ukuthi phela vele uma ukusita kwakhe amen. So bazalwane ngingaphandle kokuthi isikhathi kodwa ke ngiqale la qala ngitheni imvamisa inkonzo njengale iqala ngokuthi kube khona nje ngomfishane izwi lenkosi, kodwa ke ngeke ngishumayele bazalwane kodwa ngizophinda nje kulona just ukuthi sibe sengqele right. Kunezwi abalaziyo abangasendi school lijwayelekile kodwa izwi lenkosi lijwayelekile bazalwane ngoba libalisha njalo. Amen. Elikhuluma nesimo esikusona somndeni bazalwane ngoba inkulu indaba esemndenini. Amen. Ngiyacela ucabashe omncane ngikudayela egameni likaJesu. Akusiyona sesifundile ethu bazalwane. Ngicela ungivumela bazalwane. Izaga 22 verse 6. Ngicela ungivumela bantwana. Amen. Amen. Ngicela bazalwane singabi serious. Sisendaweni yaseNkodini kodwa namhlanje sikhululekeni bazalwane. Ngizokhuluma nathi ngizokhuluma sihlezi laphansi bazalwane. Sonke nje anama ukuthi sengazi yonke into. Kodwa ngibasihlezi kanje nje so inta. Amen. Lithi leli lizwi khulisa umntwana. Lisho kubani bazalwane? Ubani okuthiwa kakhulisa umntwana? Oh, uma kusho umzali kusho bani kusho nobani? Ubaba noma. Ake ngiqale la ekutheni siyazi ukuthi ngokwendlela obekwenzeka ngayo isimo singakabi nje. Sikhule thina esesibadala. Sikhule thina sazi ukuthi uma kuqala indaba yomndeni uqala ngokuthi uyalotsholwa, kuyacelwa, kuyalotsholwa, ngithi siyabona kwenza njalo na. Besazi ukuthi masuma ngomndeni suma ngobaba nomama bese emshadweni. Kodwa izimo zashintsha-ke namhlanje kukhona izinhlobo ngezinhlobo zemindeni. Mangase ngizihinte kancane. Khona lo mndeni lo wesisikhathi kuthiwe bashadile. Kube khona umndeni, kube umndeni othola ukuthi bayahlala kodwa abashadanga. Zivele izingane. Kube khona umndeni wama-step parents or step children. La khona suka abazali abangazizali lezo zingane mhlambe umunye ushade nomunye wabo bese izingane zingena lapho kodwa nakhona umndeni. Angisayibona abazalwane. Kube khona umndeni woku-adopta. La khona umuntu esuke aye kuma-social worker noma kwama-welfares acela ingane ukuthi ngicela ngivele ingane ngizozikhulisela yona ibe eyami. Ngiyikhulise, ngiyifundise okufanele kaNkulunkulu ibe right ingane ayifundise esikoleni izisebenze. Enye sometimes mhla izwa ukuthi lo ma noma lo baba bengithi naye akangizali ngempela. Enye ibe nokuphoqeka ukumangalisayo sometimes edakusikile into ezingafanele.
uyayibona loo nto ngoba phela thina sibadala ave sigude ey'mfihlweni bazalwane, ave sigude kwini hayi kona imbofanayo nje, kona imbofanayo nje esinayo thina sibadala. Sengathi inkosi nakulo ingasisiza bazalwane, sibe ney'mfihlo ey'fanele kodwa kokunye siphumele obala bazalwane, ngoba sometimes lezo zimfihlo zethu lezo zilimaza ikusasa lengane. Ngcono ukuthi uma kupelepele ku-anyanisi kuwusawoti uphumele obala ugwinya amathi ukuthi at least sengiphumele obala ngale nkinga. Siyakhuluma phela sithi umndeni bazalwane. Umndeni u-adopta-ke noma step kanjalo kanjalo, kule mindeni kunama-principles amabili ahlukene. Khona i-principle enhle yokukhulisa ingane njengoba izokuthi ikhulisa umntwana ngendlela eyoba eyakhe uma esemdala umntwana angasuki kuyona. Amukho-ke umzali ofisa ukuthi ingane yakhe ayibone isiyinto engesiyona, kodwa namhlanje ngithi bazali hluleka uzamile, yenze njani? Hluleka. Uma ngiyukhulisa umuntu omncane akubi lula, awubi ufriend wakhe. Sometimes umuntu omncane ukubona ngathi unawusile kade ekhanda. Sometimes akubona ngathi uyamhlukumeza ngithi uyamhlukumeza, ngisho isithuba simnandi nabangani bakhe noma whatever lapha kasibani kuyenziwa ukuthi nokuthi wena la ufune ngikwenze. Abanye abantwana beze bethi angithi ngikhonza ngakho sibani, iy'ngane zabo ziyakwenza ukuthi bese bawukuthi wena uhleli kwi-principle ekuthini, khulisa umntwana ngendlela eyoba eyakhe aze angasuki kuyona noma esemdala. Lokho-ke kubiza ijukujuku kumina engiwumzali, kubiza isandla ngesiqiniso sesikhathi. Ngeyilanga ingane ngiyayiphulula, ngeyilanga ngiyiphulula ngane eduzane, kodwa ngazi-ke uma usuboshwana asayiphulula iy'ngane zethu. So lento yefamily-ke ithi ukuthi abantwana abazikhetheli ukuthi bazalwaphi, bazalwa ubani, bazalwa kanjani. Lokho nje akusona isono somntwana. Uyazazi ozala umntwana ukuthi umzale kanjani nobani, konke kukuyena, kodwa umntwana ngokwakhe uyisibusiso, akanacala lokuthi uzaleke kanjani. Siyazwana mphakathi? Amen. Siyazwana bazalwane? Amen. So lento yomndeni bengibeke ngala, umuntu nomuntu uqala emndenini, uzalwa emndenini lo asuke ekhulele kuwona. Noma sekufikile ekugcineni kwakhe kufuneka abantu bomndeni. Khona abantu abanye abangangcwathi kuthiwe silinde abantu bani bomndeni wakhe. Ngiyabona umndeni ubaluleke kangakanani. Noma singahamba nawe sikhiphume nawe la esontweni, kodwa nje ungalinge ucabanga ukuthi usinawe 100%. Siyokushiya thina sithi uphi umndeni wakhe. Amen. Futhi umndeni wakhe uma usufika usuthi siyamfuna umuntu wethu, simangalela isonto, ngempela singaboshwa ngempela ngoba umndeni uyisiqalo, umndeni uyisiphetho sempilo yomuntu. Obalulekile-ke la usephakathi nendawo nawo umndeni. Hlala kahle nawo. Hlala. Emndenini-ke akuhlale njalo kumnandi. Ngesisikhathi khona izinto ezisemndenini ezimungu ezingamnandi. Khona imindeni ezolanayo ukuthi usibanibani wabulala ubaba, usibanibani wenza ukuthi, usibanibani wenza ukuthi, ibe ziningi enjalo. Kodwa thina ngoba singamaKristu sesakha imindeni yethu manje esikweni lokholo. Umndeni-ke kwesinye isikhathi umndeni wegazi, yabona igazi leli DNA, akusho ukuthi njalo umndeni, njengoba ngisho ekuqaleni ukuthi imindeni ihlukahlukene manje, akusho ukuthi njalo uyophila lo mndeni wegazi wokuphila ngoba usemndenini wegazi lakho kuphela. Khona umndeni wegazi likaJesu ostrongi ukudlula futhi umndeni wegazi lenkosazana nomuntu wesifazane. Ngiyakwazi lo mndeni onjalo. Khona umndeni okuthola ngisho emsebenzini abantu babe umndeni wakho bawe nawe bevuka ezimweni zonke, bakushiya abantu lo mndeni ongesigazi lakho ume nawo. Makuthiwa kwenzeke into
noma sekuthi ubanike lo usekuza obaba omncane kuzo omamncane sekuza o-anti ubanike lo hayi awuyazi ufike eqala lo muntu abantu begazi bengakanjani musa uba lo muntu ofika kamuva ngemndenini wakho musa uba lo muntu ofika kamuva emndenini wakho ngoba njengoba sikholwa bazalwane asihlukane nemikhuba yemndeni kodwa sihlale sigenuine emndenini yethu bakwazi ukuthi cha usibanibani siyamazi kwangena kona ungena phelele kodwa emkhubeni yethu siyamthethelela siyamtetela kodwa nalana uma kukuhle kudinga uqashe ngesithupha hayi uyasiphoqa evangelini ngisathi-ke laphaya umntwana akazikhetheli ukuzalwa kanjani bese ngase futhi ngasho ukuthi umntwana uzale womuntu noma ukwakhe ifamily isibaya lesi singena kusona masabantu akuyi ukuthi abantu begazi lakho ngempela khona abantu abawodokotela mhlawumbe babameli bayinto ezinkulu athi mayesichaza athi mina umani ubaba ngimazi kodwa abantu abangithathile bangibeka eduze bangigona bangikhulisa bangifundisa bangenze ngaze ngaba nje lento sometimes mase kugradwa aqhamuke ku-biological asethi hayi phela ingane yami lena ingane yami ithi ngane no ziyakhuluma namhlanje ama-2Ks are stronger no where were you when I had you the most where were you angisho kwelo qoqo njalo mina ngibhekile bekho umuntu omzalwane usho ingane yakhe usho kanjani noma ngathi ingane ivele ngayiphi indlela ingane idinga wena noma ngathi injani ingane idinga wena umuntu lahlwa bazali umntana kandawo kodwa umuntu wakho mbambe uthi noma uyisimo esithize ukukhuleka phezulu kwakho uthi Nkosi angikuthandi lokwenza ingane yami angikukusanga kanje kodwa Nkosi ngiyakholwa ukuthi wena uzoyishintsha uyenze ibe indlela efanele kumnandi ke masida asizona ingilosi zabantu nathi namafutha ethu nami nawo mama mfutha yabona ukuba ngimi la ngikhuluma nomndeni nginomndeni okacabashe phakathi kwabo ngabe manje uyangidonsa sithi ukhuluma uthini lo muntu ukhuluma uthini lo uyamazi konke njalo phela yenze ngisho kushunyayela epulpit ithi inkosi zakhe umuntu ube bayamazi yabona funeka into enjalo nginokhuluza nginobaba nginomamncane nosisi bonke ngiphila nabo kodwa imfundiso engakhuliswa ngayo ekhaya nengikhuliswa ngayo enkonzweni yangenza ngakwazi ukuhlala kahle nabo mangithi la ngishiywa nje igazi mhlawumbe nginganqena nina abazalwane kodwa khona angibanqeni ngoba impilo yami ismooth iclean nabo ake ngikhulume ngokuthi kune-responsibility yabazali yokukhulisa abantwana sibakhulisa abantwana ngezinto ey'hlukene ake ngiqale nje la ekushadeni eqaleni kokushada thina njengabazalwane noma umshado engikwazi kahle nami ngazi lo wami wala enkonzweni la khona uNkulunkulu efakaza ngokuthi iwona umshado lo akufaka kuwona ngoba umshado eminye abantu bayifaka kuyona eminye bafakwa abazali eminye bafakwa amadliso aniyazi imishado abadlisiwe niyazi into enjalo kwazi ukuthi umshado kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu before you take action whatever okudingeka ukuthi uNkulunkulu aconfirm ukuthi uye lo yawazi ke umshado ile ngoma bese bakhona umshado ke ehlukahlukene khona lapha manje ngase ngicoach izwi lenkosi khona indaba lapha ngesikhathi uAbrahama efunela umfana wakhe ukushada niyayazi bazalwane wathumela abantu abathize beyomfunela isihlobo esihle kulwamusi wathi umprofeti before ngisuke ngifuna ukwazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani washo ngempela into efike yenzeka phambili sebefikile that's a confirmation engenza nokuthi noma kufika siphi isikhathi siyafika isikhathi emshadweni noma kufika siphi isikhathi kodwa bese uthi kodwa uNkulunkulu wathi wona uNkulunkulu wathi yebona nondaba ila udongo obhalansa ngalo uthi uNkulunkulu na wathi noma kunje ngoba kubamnyama sometimes kube khona ke lo kaSamson okaSamsoni uma efuna ukugana uSamsoni uthi bazali bakhe
mangikhotha izwi lapho ukuthi manje ngiphethe amabhayibheli kodwa ngibhayela lapha phansi. OkaSamsoni uthi thatheleni le ntombazane ibe ngumkami. Bathi abazali akekho yini. Lo ngithi ngikhuluma ngaye abahluleli 14. Akekho yini emndenini yethu ongase mhlawumbe kube yamcabanga. Athi hayi ngizami yamthanda. Angithi yabona yankani yalo umuntu mase eseyifunda ayifunayo ukuthi inkani enganani. Angithi niyazi ningikhuluma bazalwane. Hayi ngithatheleni yena into zami yamthanda. Uqala ngene izinto eziningi. Isephithi ngoba manje ngikhuluma nabantu abadala sebelishadile ngifuna nabantu abasha kukazi. Kube yibona bazola indaba esikhuluma ngayo. So lana ekushadeni ke mase kushadiwe sekaqala kuyahanjwa. Makuhanjwa lo owesifazane iresponsibility yakhe nje izinkosi ithi owesifazane makachobele. Ukuthoba ngicheckile igama ku Google for several times. Ukuthoba is some kind of trying to lower yourself. Angisho yikona. Noma ufundile lower yourself. Yes. Yabona into esho? Noma unezimali noma uspiritual wena nje mase ufikile kuyihlala usudumisa umuntu wesifazane kodwa mase ufike ekushadeni ungathi hayi ngagani umuntu ngenabizo nje mina nje ngibele ngaqulayo hayi akhambe kanjani. Thina siyakhava ukhave lento ukuthi mina kodwa incwadi ngiyithandayo bazalwane 1 Samuel chapter 25 la khona ikhuluma ngoAbigail. UAbigail wayenomyeni oyihathahatha nje oyisnacks. Umyeni wakhe udelela inkosi uDavid. UAbigail usebothi manje isinkosi lo muntu le ndoda ayikho into ezoyenza ngayo ngizayibulala. Ayikho into ezoyenza ngayo nje ukuthi ngenze njani ngimulala. Yezwa inkosikazi yenze njani. Yathula phansi inkosikazi ngoba phela izwe inkosi lithini uma uzaga 14 lithi wesifazane uhlanipheleyo uyawakha umuzi wakhe. Yathula inkosikazi yaqoqa izitshalo yaqoqa izikapu yaqoqa imbewu nakho konke yabophela yakhetha abantu bakhetha ikhengane ikhululekile yazi sidumephi. Nangu ufake isonto ngiyayibulala indoda ithi inkosikazi cha ngeke angihluleke ngizame. Kuthiwa wahamba waye enkosini wayoshwelezela umyeni wakhe. Usuka nebhadi umuntu oganwe umuntu wesifazane okuyena omhlekayo ngoba phela sometimes kuyenzeka ukuthi la eshadini sikhona izinto ezinye kwesikhathi ezingathi angithi uyayibona lonto. Uma umuntu wakho kunento esingathi kahle udinga wena umlungisi. Ma efika la noshithethe sibuka wena ukuthi kodwa bese nyekelana. Efika namasosa angafani sibuka wena ndawo kodwa bakithi. Efika neshethele livuthiwe la emqaleni sibuka wena. Bayawathanda abantu besisemaningi ngazi ngoba kanjani. Bayawathanda maningi ngazi kwenzekani. Ngiyeke lento ngithanda kodwa. Isaphila nalo ukuthi uthanda izinto wena. Amen. Niyayazi uma umuntu ngisho. Mawala file kamaningi phaka something else. Musu wena ulahle kuphela lahla bese uyothenga amanye amasokisi ufake wona fresh akahle. Hayi ukuthi ngiwadlila amaningi kodwa wena uyeli umuntu la. Bengigqoka bese bengizabagqoka. Yawafuna amanye ndoda abadlali kakheka kanjani. Ungagona ufimbela ngamaningi nikake wafuna la. Mase ukuthathile wakulahla obonja wena usadingi nje umuntu wesifazane ngoba phela thina sinamehla u4. Angithi uyayibona? Angala ebusweni nasesiphunga. Sibona into abangaziboni abanye abantu. Uyambona umuntu okwazi ukupheka ukudla aqale ngamehla ukuthi lokudla engikuphekile bazokwanela bonke abantu lapho ngenekhafthini. Umuntu oserious njalo. So ke la indaba yethu ihamba ifike ekutheni uAbigail uyoshwezela umyeni wakhe enkosini uDavid ukuthi bandla wazi washo into engakho right wathi ungamnaki vele nje nje igama lakhe inkosi ungamnaki ungasinakile esho nabani vele nje aramsenkosi nje ngempela inkosi yachameka inkosi hayi yamxolela wasindwa kwengane zakhe
simi kuleyo nto ungashadi mawakwazi ukusacrifice ngengawe ungalingi ushade mawungenayo indawo ukuthi uzosacrifice ngoba ekushadeni siyasacrifice kwi-family nje siyasacrifice ngiyabona bafowethu noma kanjani la ekushadeni njengoba kuthiwa khulisa ingane ngeke uyikhulisa ingane nawe ungakhulisikanga kahle yingakho umuntu uma eshadi kwisithunde akangene inkonzo zabantu abadala noma ogogo kubuza indlela noma obaba kubuza ngoba lolu luhambo oqala kulona ungalazi ukusiphethe certificate othi uhambo lakho nawe uthani awulazi emndenini kuningi ukukhona khona indawo futhi engiyithanda ngiyikhothi abazalwane engiyithandayo la khona ikhuluma ngokuthi ngicela nje ukufika iBhayibheli lapha yaku Izaga 23 verse 3 to 5 omunye Izaga 23 verse 13 to 14 23 13 to 14 yes phela nobani uzokusheshe bazalwane Izaga 23 verse 13 to 14 Kubumlayo umntwana uma umshaya ngoswazi akayikufa uyakumshaya ngoswazi wophule umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo amen ngiyayizwa le sisho umntshontshe sometimes abantu besifazane lo mama sometimes asikhulumi nangokhuluma okuningi yihlo nje olikhiphayo sisengane nangazi nami masihambile upapa wenze engafanele umzala umama akuhlebe ngehlo kodwa hayi mabhetha abantu abethe umama babethe uyayiwe ekhaya kodwa bangishonela ehlathini uyayiwe ekhaya so umndeni udinga isisekelo esiwuKristu umndeni udinga umuntu ofundayo sifunda ngisho kuma mistakes abazali bethu uma kubuthi abazali banama mistakes othi mawabuka akukhwince funda kuona ukuthi ke mina ke manje I'm taking this channel ukuthi mina nomndeni engiwakhayo ngizowakha esisekelweni esizoba singabi na flaws singabi na dent singabi na indawo ukuthi bethe abantwana nje ngenziwa ubaba ngenziwa uma siyayizwa bazalwane la ekhutheni umndeni nawe awuyona ingelosi njengoba ngishilo ngathi nawe unamaphutha akho kusho ukuthi nawe unamaphutha akho nawe unamaphutha kodwa muhle umuntu phela okwazi ukulibona iphutha lakhe enze njani aphenduka axolise hayi ukuthi uyabona uyabona ukuthi ngiyaxolisa cha wathi omunye mayikhuluma wathi hey abekho abantu abanenkani njengentombi zevangeli kunjalo bazalwane bathi nje emshadweni intombi zevangeli zi-stronger zinenkani ongazange uyibona sisajwayele ukuzijoba zithi hlwele nesona umuntu olibabayo hlwele nesona bese manje masefike endodeni umyeni wakhe akasekwazi ukuthoba ngoba lento yokuthoba ibiza ukuthi ube ngomncinyane noma uzokhuluma khona izwi lenkosi lapha kuZaga 31 lithi uyawuvula umlomo ngiyabona ngicela ukusho ukuthi ngisho ngithi abantu besilisa iningi laba bakhona phela bakhuluma kakhulu kodwa iningi laba bakhuluma kodwa izwi olikhiphile more especially wena mawusuke ungonkosikazi wakhe liyahlala ngcono athi uwefemini abasebenzi noma athi uwendaweni yidakwa zendawo kodwa ma ehlambalazwe yilona owasefeminini yakhe liyahlala lelo lizwi lelo kwesinye isikhathi ke ma ekwazi ukuthi aphuze amanzi athule bese kuthi sekukahle nawe sengasazicabanga ukuthi ngike ngabheda kangaka athi bewuthini ngempela mawuthi niyazi noma njonto bewuthini mawuthi akabuzi ngoba engazi ukuthi engakuzwanga ukuthi uthini ufuna ukuthi uzibone ukuthi wena usho into bengafanele unjani uyisho lapho sewube nenkinga yokuthi awusheshanga wayo zehlise
seze kuyabuza ukuthi bewuthini mawuthi amazwi akho asenjani asiyakhwinqa angithi ayibona asiyakhwinqa amazwi wakho manje hayi manje ngoba lana efamilini awuwakho ufamily ngento ezenziwa eziweak ezenziwa ema families uma la ekhaya kuthiwa ingane la ekhaya ngalesikhathi ila ekhaya noma ziyadlala izinto ngaphandle mina wala ekhaya funa ngibela uma kuthiwa khona imizi engagolweni imizi la khona kwenziwa amasiko khona kanti uyagcatshwa awuphunyuki uma ingane yakho makuthiwa kangubane nje umunye umuntu awuphunyuki uma ingane yakho ngubane ngoba umzali usenjani useshila nalento ke bafowethu nabadadewethu le ukuthi ngiyakholwa ngiyalihlola izwi impela kodwa le yomzali ihlele nje imile Exodus 20 verse 12 iyayisho abase-Efesi 6 verse 1 iyayisho ithi bantwana hloniphani abazali benu ithi lalelani abazali benu ngithi siyayibona nathi umuntu ongalaleli akakhuli akaphili noma ephila uhamba nento ethize engalungile empilweni yakhe umuntu ongalaleli uma kuthiwe cha ngikushiya la hlala la ekhaya ugade ekhaya uyafika nosekho usuhambile uyafika umzali akuphekiwe uyafika umzali mhlambe bethi ehamba ufaka igesi ayifakiwe igesi hayi bengithi manje imali yegesi sengiyonile ngithenge ngayo i-airtime hayi ngeke akuhambi kanjalo njengoba ningibona ngigqoke kanje namhlanje it was on purpose yingoba ngize kuzokhuluma nomndeni emndenini asifaki imhelana ngithi siyazi uma inkosikazi esemndenini nje afaki iqhosi makhona into esemndenini noma umngcwabo noma umshado awubi awufaka amaqhoksi awufaka umhelane awutshengisi lutho ufaka ini noma uyintombazane lokhaya musu uqhamuka sewuqhamuka kubantu futhi khona abangani bami abawu-7 engibacelela ukudla awuphekanga yabona loo nto nomfana noma kuthiwa ukwazi ukuhlinza iyela kuhlinzwa khona ubambe ngesandla uthelwe igazi lenyama uyithwala inyama ngendishi uyise laba abaphekayo babona ukuthi nawe involved hayi ukuthi hoyi mina ngiyinceku ngoba ukuthinta ngiyinceku mina hayi akunceku ayikho inceku ekhaya ayikho inceku ekhaya siyazwana bazalwane ekhaya khona ini ingane baba umzali awukhuli noma ungaba ngakanani uyazi ke ngibuye lapha ekhaya mina ngibona uGulusi baba khe noma ubando Losini Mantisa hlale beyingane manje akamkhashe nje umkhasha fast lesitumo futhi ngoba noma ngathiwa sewukhulu wabantu Mantisa account lokho kumzali uhlale uyingane ivangeli lethu asilenzeni libe njalo lihleke uma kunomcimbi ekhaya noma lemcimbi right yabona lemcimbi eminye esingangeni ke ngoba leyo asicompromise bazalwane leke emihle ke esingena kuyona hawu isibheko sakho futhi sibonakala isibheko ngisho yena ungabhekisi manje izinto zakho lesi manje asibe njani asibonakala kusugijimela obeetroot noanyanisi hayi uyarobha asicathi isibheko sakho wena umzalwane musufunda eshibhile esupermarket ukufunda eshibhile ngase ngithenge nje ukubamba nje ukuthi ngihambe lokazongijabela kabi ukuthi kanti cha bazalwane asingakholwa ngokuqili asingamezi uJesu abe inkinga ukuthi simkhonze bazalwane noma vele imishado yasekhaya right thengi present nawo ungacashi ngabadlali mina nje uma kontebela angicashi ngoGulusi ngiyazimela amen Gulusi uthi ngokusesibhile uGulusi sengicoshe uGulusi cashi kumele obala bazalwane kwivangeli lethu sikhonza sisobala siseqinisweni siyezwa bazalwane laphayana ke ekhaya umntwana ufundiswa ekhaya ukukhuluma ngithi yasibona lento lesisho bazalwane afundiswe ukuthi avuke ekseni makuthiwa sekhulile avuke ekseni abingelele khona umuntu noma esekhona
Angahlula kanje nje. Ngoba akafundiswanga ukuthi umuntu njani. Noma nje umthatha kancane ke mhlambe samthanda kuphela abazalwane sabantu masila esontweni. Mhlambe khona into ezithile ozazi umuntu angasazi. Udlula ngathi umoya eduze kwakhe. Cha, bingelele. Awu amen baba. Amen mama. Amen. Amen. Isho kahle bazalwane baphuma lo ufakazi ukubingelela ngiyamazi. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uyabingelela. Okwesibili uma enenzelwe into uyabonga. Uyabonga. Kubalekile lokubonga bazalwane umuntu ngoba kumenza abone ukuthi ayenzile njani. Yini. Uma konakele umuntu uyaxolisa. Hayi ukuthi uzobona ukuthi uzobona. Mhlambe kobaba kwesisikhathi athi umuntu hayi ngothenga ipresent noma ngothenga ama-apula kuyawathanda. Cha hayi ama-apula umlomo amazwi awaphume. Athi hayi ngiyabona ukuthi hayi. Awuze wayisho umuntu akacabashe inkosi yami ngeke ngimdle emona. Wayesho bazalwane athi hayi mama ke ngiyabona ukuthi hayi sengathi ngisheshe ngaka. Usathi hambe sikhuleke sidlule bazalwane. Wanginika ufakazi obumnandi ngaye mangimile ngikhuluma ngaye. Wayengaxolisi ngepresent cha. Wayesho ngomlomo. Athi ustrong umlomo kunepresent. Angisho ma. Amen. Strong umlomo ubaba kunepresent. So bese siyahlonipha. Nasenkonzweni siyahlonipha bazalwane. Siyahlonipha enkonzweni. Njengoba uhlikihla izandla nje kumfundisi noma umfundisi. Hlikihla ekhaya. Baba wakho noma wakho nakumyeni wakho. Uma uyindoda, ngithi ubona lesontweni ngamadoda bakho amadoda kodwa mase yakumfundisi ayahleleka. Kodwa baba wakho awuhleleki indaba. Waqala washo ngomnandi. Lo Jesu wena usisiwe mina hayi bazalwane hayi. Ayihambi iyahleka masinjalo. Asenze ne right. Sinothando sinozwelo. Namhlanje ngiyajabula bazalwane ngibona into engiyibona ngale iyangijabulisa. Ukuthi ke kwenziwe into eqoqingane zethu sibe la eduze kwethu. Singathi ingane mazihamba zihamba nabantu abaphethe amasavana. Khona ipicnic esendaweni. Kuphethe amasavana kuphethe lokunalokuya lomgwinyo netashi. Angifuni ukutashi. La akontashi la. Zila ingane zethu sizodla kwesisidla. Ngiyibona lonto. Ukwenza into njengalezi bazalwane akusonisolo bazalwane. Akusona isono kodwa izinto ezithuthukisa umphakathi wethu nebandla lethu. Right? Siyathumeka. Nasekhaya uthumeke. Okay? Noma kwenzeka isikhathi umfana nje bafunda imisebenzi yabafana, ufunde nabantombazane, awubazalwane. Ngoba phela uyafika lwasukuthiwa mthuthi uyakhetha uyahamba yalapha uyafika. Hayi kwathi omunye upheka boiled tomato. Ngoba ubaleka wena ungapheki. Wasekhaya ukucasha. Ungabheki kini. Ungabheki makuhlangene usesontweni. Makushoniwe emngcwabeni wasekhaya wehlobo zakho wena. Nakumzana wasegospel. Ne-handbag nesikhwama namaqoqo. Hayi bazalwane. Hamba kanyanisi. Ikwazi nje ibhodo ukuthi lokhu utrainele ukuthi kusasa bese bethi lona zikhona bakhona bonke kodwa lo wehlukile afana nababanye umabuthi. Kusho njalo. So bazalwane ngiyacela ukuthi lento ngiyacela ukuthi lento siyilungiseni kahle. Ngicela sifundeni izwi lenkosi lapha ya. Incwadi 1 Peter chapter 3. Ezofika bazalwane safuna umjeje. 1 Peter chapter 3 verse 7. Ezofundela bazalwane. 1 Peter chapter 3 verse 7. Angithi ukuthi iBhayibheli nathi liyasifavor nathi. Ukuthi phela ngoba sometimes siyaqinisa kobaba ukuthi isikhathi. Ukuthi abahlale ngokusasithakathaka kodwa phela nathi lokho kuthakathaka singabe amukho umuntu oqovizwe mangena makusuka uJesu ke umuntu wesifazane. Yamazi. Umuntu wesifazane uyifofisa indoda, ukuthi ufofisa ngisho igama lenhlango kodwa uyithuka indoda ayethi isithunzi iphele nokuthi biwani endaweni. Ukuthi amaphutha ayibe uyena owanekelizwe.
ukuthi uma kunenkinga nokunika emini wakhe kuyena othi ubukeli phela ngizombona ukuthi izicathulo zakhe siguke kanjani ngoba phela akafuni ukuthenga akawakho umuzi nomuntu wobudlisi kuthiwa-ke okubuhlungu phela kobaba-ke kuthiwa uma indoda ihlukumeza umlayo uNkulunkulu akayizi imkhuleko yakho yezi ngoma uNkulunkulu kanjani akayizwa nje imkhuleko yayo kusho uNkulunkulu senyongweni yakhe sikwi-taste yakhe so-ke bafowethu siyacela masihlangene siwumndeni emndenini siyafundiswana mangase ngokufishane ngisho nami mina ngiyi-product ehlale kakhulu emzini yabantu abahlukene abazalwane nabomndeni nehlobo ngifunde yonke into ukhona indawo la khona ofika uzibone lento ngiyithanda lapha ezwini lenkosi malikhuluma ngoSamuel uthi uSamuel wakhuliswa umpriest uEli umpriest uEli managed to mentor uSamuel azabe umprofeti siyabona igama lelo kodwa yena ezakhe ingane zokhalo lwakhe wahluleka ukuthi azibambe azibone futhi wayinayo isoft spot ukuthi phela lo vele noma ngamthuma ekuseni awuzula ntambama angadlali sekuntambama yena ngimzali konke enjalo masabazali laba baby boy samukisa ingane zakhe zabukisa ngaye ezothula zadila imkhubo ngazange uzuyibona ingane noma zenza imkhuba kodwa ingabe ikhona indawo yokuthi zithi ingane nawe ma uyabaleka kulento nawe baba uyabaleka kulento ngiyacela ngami lesisho ibalekile so-ke bazalwane intilana ingane noma ngathi wenza iphutha siyayixolela ingane ngoba yakho ngiyulahle ndawo madinga ukuthi uye esikoleni ibuyisele esikoleni ngoba futhi izobotakulapho mawuthi ngoba phela wenza iphutha sengiyamlahla umbuyisele esikoleni ayofunda kusasa uyolifunda iphutha lakhe aphinde abe right aphinde akunake bengasekho abayintandokazi yakho athi uma ngiyamkhumbula wangibekezelela ngibonile ubaba wangibekezelela ngonile namhlanje sengumuntu aqokise agrosele afake emotweni athengele umuzi omunye umusha kanje this is possible bazalwane ngiyabona angazi ukhona nombuzo yini ngiyahla phansi ukhona nombuzo bazalwane ni right hayi iyolunga emakhaya manje naleyo bunuku-ke bazalwane leyo bunuku-ke bazalwane hayi ngibona basibahle kanje nje la uma ungaquleka nje manje yisekamereni lakho kunjani yisekamereni lakho linjani sifuna i-throw ewardrobe yakho injani ewardrobe uyayibona le nto khona abanye ipowa ayichithiwe uyipowa ayichithiwe ihleli phezu so konke lokho sikwenza sifundisane ubunono balo kubalulekile ubunono bakithi sibe manono singaba mavisi amen ngiyabonga baba ngohlobo oluyisimanga uma sizobheka abazalwane unyaka wesibili lo siphetho wesithathu kufike umfundisi uNgcobo mhlambe ngiyacabanga ukuthi siyabona kunezinto ezenzakalayo ekade zingenzeki mina kungifundisa isifundo ukuthi impela ibandla esikulona li right ngokushintsha abefundisi ngoba ilona lo mfundisi ufika nesiphiwo uNkulunkulu amnikeze sona manje ngiyabuka ngendlela esingekho ngayo la ngendlela esibancane ngayo kuyasho ukuthi izinto ziyaqala mhlambe ngokulandelayo sizobe sibaningi ngaphezulu kwalokho ngibonga kakhulu ukuthi thina siyenze silwenze lolu suku la namhlanje lwaba impumelelo ngoba lokho esikuzwile namhlanje okade engekho la angeke azakuse futhi sizosuka la thina siyolungisa la kade singenzi kahle khona kuningi engikuzwile ngiyasho ngenhliziyo ngithi mina ke ngokwami kuba khona ubani nobani ngoba la ithinta khona mamgcabashe yazi uthinta wazi wathinta kobaba ngithi kobaba la esibaya ke ngoba sinohlobo lo baba
abangakwazi ngisho ukushintsha iglobe ekhaya, abangakwazi yazi ihlazo ongakazi ulibone emangcwabeni uthola ukuthi kuyasetshenzwa obaba esinabo bafaka othi hayi bavele bame, hayi bazalwana abazenzi ingoba vele abakwazi ukwenza lokho, abafundisekanga. Manje mawulalela inkulumo lekhulunywayo iyakuthinta ukuthi ngempela kanti kufuneka ngenze kanje, kufuneka ngenze kanje. Uyabona ukuthi ikhuluma izifike la ukuthi wena mawubaba ekhaya wenza kanjani, akulona ihlazi ukuthi upheke uwashe izitsha. Uyayibona leyo. So sifunde okukhulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke ngokutshelwa noma ngokuchazelwa mina ebengikuthunyiwe sengifike la ngiqede khona ngizothatha nginikeze ubabugcabasho omncane uyena ko sezosho konke ukuthi from now kuzokwenzakalani kuze kubeke kufika la kuvalwa khona. I live my life before you, before Jesus, I live my life before you, Jesus, I live my life before you, ukuthula kubazalwane. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Sibingelela ubaba ekhona phakathi kwethu indoda endala. Siyamhlonipha kakhulu futhi siyakujabulela kakhulu umkhona bakhe. Kuyisibuze ngendlela emangalisa abazalwane. Cela simshayele izandla ngokukhethekile. Ukuthula kubazalwane. Ngibingelela komama, iy'ntombi ney'nsizwa, abantu abasha egameni lenkosi yethu Jesu. Bawumlaba siyakubingelela ngokukhethekile nawe ukhona. Nobabukhumula nawe siyambingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Ukuthula kubazalwane. Ngathi nginibingelele nonke-ke bekhona osale ngixolele. Ukuthula kubazalwane kodwa ngoku-check-a kwami ngathi nginigoqe nonke. Ngiqale ngobaba, bawumlaba, umshumayeli, omama, iy'ntombi ney'nsizwa, omama bashumayela, omama bashumayela bakhona, umamgcabashe kade phambi kwethu ukhuluza na ngiyambingelela ngokukhethekile bazalwane. Ngibingelela nonke ngegama elihle lebani lenkosi yethu Jesu. Ukuthula kubazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngendlela emangalisayo. Before ngiqhubeke ngicela sishaye izandla shali mamgcabashe bazalwane. Inkulumo endani enamandla ngendlela emangalisayo. Ngi-ede ngeke ngiyiphungule injani injalo. Ukuthula kubazalwane. Onendlebe unjani uzwile.
futhi onendlebe uzothatha la enjani engenzi khona kahle ahambe olungise ekhaya ukuthula kubazalwane ngoba ayikho into enamandla ngaphezu kwani komndeni bazalwane umndeni nje kade kubhalwe lapha kuyishati uyisiqalo futhi uyisiphetho bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu siyabonga nje kakhulu mangicabasha uNkulunkulu kanjani akubusisi akwenzele okuhle nokukhulu nokumangalisayo uyakwazi okungephi okusenhlizweni yakho ngalo msebenzi onjani osowenze la phezu kwale ntaba egameni lenkosi yethu Jesu bazalwane nami bengisukela nje lawo amazwi amafishane onjani okubonga umsebenzi onjani osowenziwe la omangalisayo ngosikhulumi sethu sosuku sesibasageqa amagula bazalwane ukuthula kubazalwane ngizocela la kafishane nje la ngizokuthiwa khona i-artist ekhona la enjani ezocula emva kwami miqeda kuzobe sekulandela bani-ke ufundi kunama-announcements anjani azowenza ukuthi lapha etafuleni lapha njengakhona ukudla ukudayisa ama-prize kumkanjani bazalwane kodwa nje wangibuyela phansi nje manje-ke isiyeza i-artist nje ihlabelele or idumise yenze lokho enjani ecelelwe kona kube izokwenza egameni lenkosi yethu Jesu angitshelwanga-ke ukuthi uba igama lalo artist sengizobona ngayo isimla injani-ke izokwenza lowo msebenzi miqeda ulandela bani ufundi asichazele lapha etafuleni kwenzakalani bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu ayisondele-ke kwenzakalani-ke manje uThami Noah usuka nakhona la Maphutha i-artist yegovelana ngithi one day ngiyoke ngifike ngizobingelela one day ngiyoke ngifike mhlawumbe ngizonipha umuco nalo usuku selivele lafika ngibonge inhlanhla nethuba amen
ngifika kuwe imizamo Engithanda ukubonga ingoma zami zatholakala ku-Spotify, True Music, uthi nje Thaminowa uzochoice. Becela ukungizwisa izigi sengihamba. Ngizwa izigi awuzaha Jesu akulo mhlaba ezolanda abakhe awukhiswa ngizwa izigi akulo mhlaba ezolanda abakhe ngabuye busakholwa yini awukhiswa ngizwa izigi akulo mhlaba awukhiswa ngizwa uJesu akulo mhlaba ezolanda abakhe useyabuya Jesu
Abangcwele bengicela ukuthi uma ngibuya ngelilanga nibe sengisazi ingoma zami. Ngiyacela bathandekayo. Ngiyabonga ngethuba kuzophephamini. Besacela nishayele izandla ezinkulu bazalwane. Hawo siyabonga. Utholakala ngephi kambe Spotify. Uthamino bazalwane. Amen bazalwane. Uthamino lona ngiyacela bazalwane simshayeleni izandla ezinkulu. Egameni lenkosi yami uJesu uNkulunkulu nje abe nawe mfowethu brother njengoba usufike la sesizokubona lapha kuma award ama crown award thatha into zakho haleluya asimshayele izandla ezinkulu bazalwane sibonge futhi bazalwane umama wethu umama Jean umama K egameni lenkosi yami uJesu nesifundiso esihle kakhulu ekade sisilindile ukuthi sisithole haleluya esisinikeze yabona nje njengoba silana kule ndawo kule fundraising sizohamba sisasazi enye into sibona enye into ngomndeni haleluya siyabonga kakhulu sibonga oma bethu abakhona la abadele konke bathi cha sibonge sibonge ingcwele egameni lenkosi yami uJesu baba wethu oba umkhulu wethu umkhulu Dabashe egameni lenkosi yami uJesu asimpheni izandla bazalwane siyabonga nje isibusiso ukuba kule ndawo sibonga nje yonke into office labasha siyabonga ezitolo nazi izitolo kuyaphithiza lapha ya haleluya noma phandle hayibo ngaphathi induku kuphela ngenani izothenga la haleluya kudliwa kumnandi siyabonga abazalwana abantwana bayajabula ngale bayadlala egameni lenkosi yami uJesu into ezinhle lezi ezifunakalayo ebandleni sibonga osisibethu lapha abasiphekela abasifrayela ama chips lapha amnandini haleluya namagwinya haleluya hayi yaphithizela ngala sibonge kakhulu bonke abazalwane abasupportile kulolu suku olukhulu kangaka nibahle bazalwane siyabona izikipa zenu izikipa ezimhlophe izinhliziyo ezimhlophe haleluya siyabonga kakhulu asijabeni ke bazalwane siqhubekeni abazohamba nje sisaphakathi sisaqhubeka sisajabula uNkulunkulu abe nabo ahambe nabo kodwa nje thina sizoqhubeka siloke sijabula kodwa bazalwane singahambi sishiya ukudla okuningi angifuni ukuthi ngithi egcineni sokudla konke lokudla haleluya angifuni usho njalo kodwa inhloso fundraising bayesithengeni okusalayo hayi siyabusa sizobusa kusodliwa akukudla okuzosala emishini haleluya kodwa siyaqhubeka abazalwane siyadayisani njengoba sazi ukuthi imishini yethu ikephi yipi into sifuna ngelilanga masekubizwa ubizwa abasha siqhamuke nathi nesikhwama sethu lo muzi lo ube muhle ushoda ngesilingboard kufanele ingenile lesilingboard bazalwane siyazi njalo njengoba sila sonke njengoba sila siyacela futhi ukuthi ngomhla ka-22 November kune lapha yana eSibi Center siyacela bazalwane sonke sibe khona 500 rand asibekeni nje imali sibekeleni ukuze sizoya emcimbini wethu omkhulu wesekethe oyobumuhle ngalendlela exakile egameni likaSamo Jesu bazalwane asithengeni nazi imali ngiyayibona ziyanqasha akuthengwe amen